uma akuvumele lokho athi ayikulungile asimthathe sihlala naye engasakwazi ngisho ukuyidlela engasakwazi ngisho ukuyiyela etoilet eqala phansi ngamnabikelisa kuhle komntwana ngemfunzo ukudla silikelelana nomaye eyishiyenza yonke into nje ukuvuka kwakhe lapho sesimtholele nomholo yonke into seyahola ukuthi sisizakale besilethela yonke izinto amanapkeni amaphalishi izinto nje zasesibhedlela ukuthi simsize simfunze ngoba bengasakwazi kwenza lutho simgayela namaphilisi simfunza wamva mhlawumbe konyaka mhlawumbe nezinyanga wazama wasukuma lapho wabuya angasakazi lutho empilweni ukuthi wake waba nomfazi waba nezingane waba nekubo kwamele simfundise kwamele simfundise manje ukuthi simkhumbuze zonke lezo zinto lezo samfundisa uthe masesengcono bamthatha futhi bathi kumele abuyele kubo ngoba esehola yena nalemali ngathi hayi sanibonani baba ukuthi makhaya igama lami ke ngikwazi ngakatsela ngiphansi kahle mahlahla emnyama sinibengela lapha kune podcast lapho khona sesixoxa nje izinto eziningi ezahlukahlukene ngabe inkinga ebhekana nabantu bakethu usizi nenhlupheko ebhekana nabantu bakethu ikakhulukazi ke lezi sesibona ukuthi sezingaphezulu kwamandla ethu ende nosesi usilidinga ebantwini alisakwazi ukuthi lifinyelele kubantu usizo susilidinga alisakwazi ukufinyelela kubantu abaseduze kwethu so therefore le masitha asiphumele phandle sibone ukuthi obani abanye abantu abangasilalela wona mukele ekhaya usuyidlala kakhulu indima empilweni zabantu namhlanje ngekho eGoli sehambene seThekwini njengoba sasho ukuthi sesivula ibranch ngaseThekwini so we do iJohannesburg siphinde senze futhi neTheku and then ke mase siphinda futhi sihambela nezinye indawo ezingekho koThekwini which is siyafika kuzona zonke indawo ingakho sinama friends of podcast cause asiza ngokutravel siyabonga kakhulu kubantu asebengenelile nabaphoso amashumi nothulana ukuthi sikwazi ukuhamba sifike endaweni labantu khona bedinga usizo lezo mali ziyaphinda futhi singakwazi ukulekelela ekutheni umuntu menenkinga simsiza right there ziningi inkinga edinga ama finances noma ama finances amanye ezofugcina efika kuthina edlula ekumuntu edinga ukuthi ekuyena lokho nje kuyinto enkulu kodwa ke nje ukuthi sikwazi ukuhamba sitravel njengoba nesibona sesingasahlele eGoli kuphela amanye ama podcast ephuma sendaweni ehlukahlukene because of my friends podcast siyabonga kakhulu ukubona bonke abantu abakhona namhlanje kangihambe ngedwa ngihamba noma wethu but before sibingelele ikhona number yakhe khona lapha eceleni ngaphansi nje kwale video kanti nama details ama friends of podcast mofisi ukhona office ukupost nomofisi ukudonate khona ikhona number mofisi ungene mofisi ukuba ingxenye yama guest nomuntu ingosizo ikhona futhi number lapho uzoyibona ibhalwe nje ukuthi if you need help contact lo number mase eka mama ibhalwe ukuthi guest contact uzoyithola mase friends of podcast lapho kune account number ne number that is linked to our account siyabonga nje kakhulu mhlambe awubingelela ababukeli emakhaya usichaza ukuthi ubani ngokwabani kungani silapha namhlanje. Yebo futhi ngibingelela ababukeli emakhaya igama lami nguKhayisile Ngwamvelase ngiqhamuka eBergville endaweni yaseZwelisha. Into engibekela inkinga engibhekene nazo empilweni esezingaphezulu kwamandla ami esengibona ukuthi mangathola umuntu engakhulumisana naye mhlambe kungehla ngoba sekungikhande isilonda sengiyabona inkinga engibhekene nazo empilweni sezize zichithekelana kubantwana kanti into engangayifisa empilweni ukuthi abantwana bami babe nenkinga engibe nazo kusuka ekukhuleni kwami kuze kufike manje. Ngizoqala ngichaze nje ngizothatha la ngiqala khona ukubona kahle emehlweni ngisakhula bengihlukumezeke kakhulu empilweni ngingenalo ikhaya elistraight ngingazazi ukuthi ikhaya lami lona kuyiliphi. Ngiqala ngihlala kwa esayidini la kwamama ngazi noma kamama noma kuphi ngoba ngaqala ukuhlala bathi uma ngisekhaya lakhe and then ugogo wamtholela ikhaya mayimtholela ikhaya wasehamba eyoganela kwenye indawo wamshiya so ngaphila lapho mangiphila lapho ngaphinde ngazibona futhi sengihambisiwe lapho ukwaganela khona ugogo wamthatha umama waya naye emendweni lapho aganela khona ila ngeke ngathi ukuhlala khona isikhashana eside impilo ingeyinhle kahle ngangokuthi kwathi la ngiqala khona ukuya esikoleni ngangenazo ngisho impahla zesikolo ngangihamba ngeenyawo esikoleni ngingenazo impahla uma yongibhalisa kwakhokho esikoleni ngingenayo ngisho imali yokukhokha esikoleni so ngangihlukumezeke kakhulu empilweni
nje nala sasihleli khona impilo engemnandi ngisho nakumama kodwa kuukuthi ngoba umama umuntu ke phela wayengakwazi ukukhuluma because la ehlala khona kwakungesiko kubo kwakuyila kwaganela khona uma wakhe impilo inzima kakhulu nakuyena ngiyibona ezama esiphilisa ngokuthi uyahamba ehlakulela abantu emzini yabantu etheza izinkuni enza zonke lezo zinto so mangabe sesisa esikoleni nganginenkinga enkulu kakhulu wayengenayo nemali yokungithengela ngoba ngisho nangoChristmas wayengakhona ukuthi asithengele impahla siyinhlekisa nje kakhulu endaweni sangena esikoleni sasibabili kwakuyimi nobhuti wami kodwa manje ubhuti wami kuyalahleka ukuthi nawo isikhathi esiningi wayephuma ashonephi ngoba ngangiphinde ngingamboni phinde ebe khona futhi Masingena esikoleni izingane zazibukisa kakhulu ngami ngoba ngangihamba ngeenyawo ubusika nehlobo nginalo ngisho ipaint lelele engigqokayo so kwakunzima kakhulu wathola indwanyana wangithungela ngikhumbula ishunike ngangigqoka esikoleni kwayayithungiwe ingathi urapper angithi mangihamba ezigijima yayiphephuka lapho anginalo ngisho ipaint engilifakayo ngaphansi kunzima kakhulu kumina Saqhubeka sakhula ke ngafunda lapha esikoleni kukhona isikhathi la ngalimala khona ezinye izinto nje ngiyikhumbule ngihlukumezeke ngazo ngahlatshwa ucingo lwarusile nganginonyawo olukhulu lapho nganakekelwa umuntu ngike ngihambe ngesikoleni ngingagezile nokugeza mangifika esikoleni ngangasashaya nokushaya esikoleni simo sokuthi ngase ngihamba ngiquqa unyawo olukhulu lungaka liyirusi nginakekelwa umuntu emva kwaloko ke kwathi sekupholile ngaphinde ngathola ukuthi ngishiswa amanzi omamncane bala kwakusebesihlala khona babelwa mabelwa omunye babe drysana bejahana sasihlala emzini endaweni esemakhaya makuyisendaweni esemakhaya kubaswa phansi ngakabikho nogesi ngesikhathi sanamhlanje makungekho gesi ke beshayana umgogo wayehleli kwenye indlu mabeshayana bejahana nangembese nangani ngisaba bethi kena mangingaphuma ngayo kusho bazoshaya mina okay ngihlele wathi mayigijima lo munye mamncane wathatha isivalo sebhodo kwakunamanzi abilayo eziko wasilahlela lapha phansi wasithatha into yokukha wakha amanzi wathi uthela lo alwa naye lo wabamba mina wangiphakamisa amanzi angithela ngenhlanhla kaNkulunkulu ngathi ikhanda angithela wonke umzimba wami lo awufani uze kuyofika le phansi so nalapho ke ngihamba ngesikoleni nganakekelwa umuntu uma angisazi ukuthi uma ukuthi ukuphi ke manje ke naye ngoba ngaleso sikhathi wayengasekho empilweni yami ngise nginuka ngizizwa ukuthi ngiyanuka ngoba ngathi mangithi ngiyabamba ingubo la ngangishiye khona yasuka nesikhumba so bangibamba ukuthi ngingayi futhi kuyobika kugogo ukuthi kena nakusengilimele sengishile kodwa ngabona ukuthi ayikho lento ngeke ngikwazi ukulala amanzi awabekezeleleki so ngahamba ngagcina ngiyileke wathi maye ngibheka lapho ngixabuke uma bengibamba bengikhumula konke kwasuka isikhumba yonke lento kwasuka isikhumba ngangishiye yonke impela le ndawo ngoba ngishona ithanga lela kufana so nasesikoleni babe banalo lolozwelo kodwa ukuthi usizo babe nginalo abayelalukhona esikoleni hlukumezeka kanjalo kwaze kwafika isikhathi la uma wabuya ke sengishile sengilimele lapho ke kwesinye isikhathi futhi ngangilimele nala besilusa inkomo mangabe kuthiwa siyolusa inkomo entabeni kwakuba yimi ngedwa umuntu intombazane ngiba nabafana babe siqhathela silwa abanye beze befuna ukulala nami inkani la ngaze ngafunda khona ukuyilwela ke ngangiyilwela kodwa kwesinye isikhathi ngangingaphumeleli sobelana nawe ngankani yebo uneminyaka emingaki isikhathi ngangisemncane ngoba ngisafunda like dala besibizwa besithi first like grade 1 la leto sebeshiwo manje wafika uma wabona ke senginjalo ke nginalezo inkinga wangithatha wathi uyongibeka esayidini la kababa ngoba ubaba naye angimazi ukuthi ubaba yena sasihlukaniswa yini ukuthi singahlali naye uma naye masimbuza manje akasichazeli into right ukuthi kwakwenza njani uvela sitshela ukuthi ubaba wabhunguka basithatha wasibeka kwakunogogo ke lapho kwakungconywana ke ngathi kungconywana empilweni lapho ngake ngathola neuniform ke
right ngaqoka ngakwazi ukuthi ngibe nephindi ngqone isicathulo. Yes. Ekhambeni kagogo wayesonta ke. Umuntu othanda inkonzo ephinde ehambe umndeni wakhe omningi wawusegoli ngoba uba wayengekho futhi lapho. Masihlala nogogo kwafika isikhathi lapho ukuthi ugogo ahambe kwakugogo nomzala wami umfana wayezala uanti. Yeah. Masihleli naye ugogo kwakumele athamba ngazi ukuthi kwenze njani ke ngase ngifunda ugrade kwaku standard 1 leso sikhathi sesinga sesayidini kababa ke manje. Ugogo wahamba egoli maye egoli sahlala nalomzala lomzala umuntu wesilisa futhi naye. So sekuyimi ke nobhuti wami lo mdala kunami kancane naye ngoba besilindelana eduzane. Masisala nabo sasilala sobabili nobhuti wami. Umzala elala yedwa kwathi ngelilanga wathi ke na ubhuti wami asingalali ndawonye akadale yedwa nami ngidale ngedwa phansi. Mangilala ngedwa phansi wayevuka ebusuku angonyobela angivusa thana ngizolala nembhedeni wakhe. Wayengilimaza wagcina selanda nabangani bakhe ngezinye insuku athi bonke abazolala nami. Kwathi lapho mase kuzobuya ugogo wasesethi ngena kwakube ubhuti wami olala nami khona mawukuthi ngiyamceba azothi ke na uyena ubhuti bengilimaza. Angangayiveza ke leyo kwaba ukuthi ubhuti wagcina seyiveza ngoba manje lento wayigcina eseyenza noma esefike nabangani bakhe ashaye athi ke nasilale naso babili phambi kwabangani bakhe lapho. Wena ubhuti wakho? Yeah. Asikhombisa ukuthi asenze kanjani. Esigqilaza ngayo yonke indlela kwakunanamasimu kulinyiwe emini athi asithutha umbila emasimini esulethe ekhaya kukhona namasolozi. Baye abantu bayawazi amasolozi lapho sibancane asikwazi ashaye enesitswebha eshangazo. Kunzima kakhulu empilweni kwagcina futhi omakhelwane kushuthi bayahaba balayeza ukuthi ekhabo mama la besihlala khona futhi okokuqala ukuthi no abalandi abasilandi asihleli kahle. Ngoba sabona sekufika nje omunye omamncane udada woma ezosilanda wasithatha wahamba nathi ke sabuyela futhi sawuqala futhi leyampilo futhi beyinzima futhi lapha. Uma wabuya ke lapho ke hayi masibuza ke ukuthi kwakwenza ngathi uma wayihambe naye ke futhi babeyombheka egoli kodwa akaba khona futhi uthi abuye naye. Wabe sehlala ke wahlala wabuya sekhulela omunye umntwana. Mayikhulele lo mntwana ke kwamele sibuyele esikoleni la udadewabo kama wakho omunye wamtholela umsebenzi ehotela nomntwana omncane oncilayo. So lo mntwana futhi sekuzomela ukuthi asale nami. Ngiyafunda ngapha kumele ngikadelele umntwana nala sihleli khona impilo ayimnandi. Sike silale singadlile ukuthi wasitheze sikhamanzi senze yonke into. Imisebenzi yonke kwakugaywa nomgaywa umshini umbila emshinini asifikele emshinini wele sigibele phezulu kwezinto sigaye impuphu senze yonke leyo nto leyo. So kahlahla angazi ukuthi kahlahla kwakwenzakalana empilweni. Kwaya kwangconywana kumaye sesebenza kodwa ubuzima engangibuthwele lesikhathi umntwana ngiphatha umntwana kumele ngifunde. Kama umkhiphe ebeleni lo mntwana kumele ngimkhulise. Ngimncane kumele ngigijime ngesikoleni mangibuya umntwana akhale lokho kubuhlungu mangizohamba ngilala naye ngimshintsha amanapukeni nalapho akusoma amanapukeni ethiyeni idwedwe like sithatha simgwadise ngazokhoza uma naye wayesokola Nkosi yami ngifuna uqhuma mama ngoba wesiphilisa ngayo ukuthi ahlakulela abantu enzeni kwaba ngcono lapho ke sethole lo umsebenzi. Okay. Makhala umntwana bangabe ekhala sekumele ngihambe ngesikoleni mangijika ngibuya ngithi ngiyamthatha ngithethisa ukuthiwa ke nangihambe esikoleni umntwana uzothula. Mangisesikoleni ngangihlumezeke kakhulu ngangakhona ukuhlala noma kungilalela kothisha kodwa inhliziyo selemuvisele kulo mntwana kumele ngiye kuyena. Kodwa ngenhlanhla ngangiphasa esikoleni. Kodwa mangabe ukuthi ama break nani ngikhona ukuphumela phandle ingane zazazi ukuthi ke nangisokole anginazo izinto ngaba ngeenyawo zinginyathela neenyawo zingiphenqa amashuniki kanjalo. Impilo inzima.
kwaya ke hayi uma wathi ke nasuke wathenga wacela onye indawo kwakunorondo owodwa lapho kulowo muzi ngoba ebona isimo sempilo ukuthi ayasikho kahle la sikhona kwamele ngiyohlala naye ke lapho isikhathi esiningi ke kurondo kuvulekile nje phezulu ungavalekile lapho sihlala khona bebiza ukuthi leyo ndawo wathi kusemajamaneni khona abanye nje abafana babehlala khona so baxoshwa ke kuleyo muzi lo sahlala kulowo rondo kwakungconywana ke sihlala lapho kulowo rondo noma kwakuyimpilo inzima kakhulu kodwa ke saphila kwaya ke ngathi mase ngifunda ugrade 8 ngabona lo baba ekuthiwa ubaba wethu waqala ukufika ke lapho first day ngangifunda standard 8 cishe manje kubizwa ngograde 10 awu uyathi kuba ngcono impilo ke lapho mayibangconywana naye ubaba wangifikela netayile engazazi wathi mayefikile wasaqala ukumbona ngisaba ngisho ukusondela kuye ngoba cause abantu bese ngibasapha isikhathi esiningi bengihlalela ngaphandle nangihlala ngokucasha ngingakufuni ukuba esebantwini mawusimo sakho singekho right empilweni nje ayi awuthandi nokuthi ngathi ungaba sebantwini isikhathi esiningi akhula ke kwaya yangconywana ke futhi impilo ukufika kubaba ubaba wathi ke ngase ngiqala ukuba namabedlana ke lapho sengifunda o8 manje wangimangaza ngento yodwa mayeqala ukungibona wangibiza uma wayengekho amanzi akhiwa emithonjini mayihambile wathi angize kuyi mangiya kuye wathi ubaba ke angilokhunje uma akayazi lento ngeqala ukukhuluma mangakuthi naye uzoyibona uzomangala wathi ke nangikhumule azongibona ukuthi ke nasengikhule kangakanani wayengitoboza amabele engithinta nesitho sami sangasese ethi ufuna ukubona ukuthi sengiright yini ayi yangihlukumeza na leyo nto leyo ngagcina sengathembi ukuthi ayi ngabe uye ngempela ubabami lona uthe mangabe sengibona ethi ke nangilelo ke ngithinta ngathi ngiqamba manga ngathi mina awu nanguma wathi ke naphuma wathi ngamtshela uma wakho ukuthi ke na kwenzekeni kuwena manje sekubuya nalezi izinto ezazenzeka nomzala nangi manje nalo ekuthuba banaye ngathi usezo ngathi ngaqhelelana naye ngingumsaba ke manje sengisaba nokungena lapha ekhona yaqhubeka ke impilo kwagcina ngaze ngaqeda ngaye esikoleni ustandard 12 grade 12 ngimphasanga ngahluleka umphasa ugrade 12 lapho uma ke sihambe nobaba ke sihlele eGoli wafika wamiyekisa emsebenzini wayesebenza kodwa wamiyekisa lapho wahamba naye ohlala futhi eGoli qala phansi ukuthi sahlukumezeka ke sesihlala sodwa siphinde siyohlala emizini yabantu impilo inzima kakhulu kwaze kufika wafika la kume ngaye sengiqala ukuthi nami sengimdala ke nyana ngathola umuntu esengithandana naye ngathandana nalomuntu ngakhulelwa nobhuti wami sekhulile ke naye sekhulile ke asiqedanga samhlula ke isikole kodwa ngazi noma samhlula wasimhlula noma impilo esasiphile yenza ukuthi angakhona ukuthi kube nzima ukuthi asiqedene isikolo sahlukana wayobekwa komunye futhi udadewabo ma osemazizini wahlala khona kwaya nami ngathathwa ngayohlala lapho futhi emazizini wabuya futhi ngesimo izinto ayezenze zazingekho right kodwa ke ngengikwazi ukuthi ngiqhubeke ngixoxe ngezakhe akusize zami yes mayebuya eza la waphinda wathola omunye futhi umendo wahamba wayohlala khona okay washona ke lo muntu wakhe futhi lapho wabuya futhi lo fike wangiqalela inkinga ke ezizenza ngikhipha khona lapha yana mayebuya ubaba wengane ubenenkinga wagula mayegula kakhulu ayikwa ukuthi nami ngize ngiyahamba ngihlala ekhaya ayi ngesimo sokuhlala ekhaya bethi udadewabo ke angimthathe ngihambe naye ekhaya ngoba phela bengimthanda esanemali ngihlale naye kithi hayi uma ngitshela uma bethi noma engafa mayefela lapho kini ulungile nizomncwaba nini uma akuvumele lo athi ayikulungile asimthathe sihlala naye engasakwazi ngisho ukuyidlela engasakwazi ngisho ukuyiyele toilet eqala phansi ngamnabikelisa kuhle komntwana ngemfunzo ukudla silikelelana noma eyishiyenza yonke into nje
kwacishe kwaphela unyaka sisebenza lowo msebenzi sengiripothwe ngishemayo kwebhedlela sekufika amanesi azomdokotelela ekhaya enza yonke into sekusiza yonke umfamily ukuthi bizama ukuthi avuke aphile ngoba sengitholele licala ukuthi bengihlala naye bengidla imali zakhe mangabe segula sengiyamiyeka ngiyakwamanye amadoda sahlala ke naye waze ngosimo sikaNkuluNkulu ke ngokusizana nomndeni ke kuzamana yonke into nezimbiza nanane isokodokotela waze wagcina sevuka ukuvuka kwakhe lapho sesimtholele nomholo yonke into seyahola ukuthi sisizakale besilethela yonke izinto amanapkeni amaphalishi izinto nje zasesibhedlela ukuthi simsize simfunze ngoba bengasakwazi kwenza lutho simgayela namaphilisi simfunza Wamva mhlawumbe konyaka mhlawumbe nezinyanga wazama wasukuma lapho wabuya angasakazi lutho empilweni ukuthi wake waba nomfazi waba nezingane waba nekubo kwamele simfundise kwamele simfundise manje ukuthi simkhumbuze zonke lezo zinto lezo samfundisa uthe masesengcono bamthatha futhi bathi kumele abuyele kubo ngoba esehola yenana le mali ngathi akunankinga abamthathi amthatha wahlala kubo mayehleli ke manje ila sekuqubuka khona indaba yokuthi manje useyalokhunju uyaqala phansi ke futhi useyagula ke sengixoshiwe ke manje mina kubo ngixoshelwani ukuthi ngiveze bese bengihlala naye ekuvukeni kwakhe wavuka esengaya engasakwazi lutho wangazi kodwa ekuthena evukile usewumuntu ongathina akasesindoda ngokuphelele akasakonza isavuke kamereni lutho akusenzeki lutho usengathi usebuyele ebantwaneni kwa private part yakhe yabuyela yancipha yabuyela angazi ukuthi kwakwenzakalani ngempela mawuthi wabuyele kubentwana like mawubona umntwana ukuthi osemncane nje bayikhumlile ukuthi wonke bengathi ingane yabo hayi kwaba into engizohlala naye lapho ngiseko 30 years 30 something lo nyaka besikhuluma ukudala sewukudala ngoba abantwana umntana oqala 1999 lo ababemphika nakhona ukuthi akusowa khona untombazane nginamantombazane wodwa umuntu nomfana ngamthola koyedwa walimala ngiphindanga ngamthola umfana so lento yenza kunyaka mawubheka la umyeni wakho sebuyile emntwaneni ke yonke into ishrink bancane ngisho njalo kwenzeka lokho ukuthi ngihambe kwenzeka lapho ke isono sokuthi ngaxoxela le ntombazane ebeyiloko igana ibuya ngimxoxele ke kuze kwale ngimxoxele inkinga ubaba weingane unalenkinga kanje ngimxoxele abesethi yena usufuthu yonke leminyaka uhleli nje anenzi lutho ngithi cha isimngaki iminyaka oyihlalile ngenzi lutho ngenziwa lutho besimningi ngoba umntwana wokuqala ubese no 10 years kanje kwaba yilo onathi wayeseno tendency umfana lo esamthola walimala mayelimala ke lo mntwana lo omunye ke sahlala kasathola ingane simo salokuthi usenalezi inkinga senthola ingane zothu eyodwa yalimala nasala naleyo wasaba nalenkinga ubaba waba nalezi inkinga ke manje so lezi inkinga wabuya ubudoda bakhe abusekho so which is mhlambe singathi ngaboma 1996 la umntwana ka99 umntwana wa 99 uqala ngitsho ukuthi uka 89 99 which means isikhuluma so 2007 yes into kanjalo well kushuthi mama mayesewakhuluma nabangani bakhe ke wayefuna ukuzama usizo ke mayesebona ukuqhubeka kwesikhathi kushuthi bamnale umunye ubaba ke wabathi ayofuna imbiza khona wathola ke lezo mbizo ukuze ngizophinda ngithole labantwana ababili nabo ngingazi ukuthi bathola kanjani sabuyela ke simo isikhashana nakhona ngoba wathi mayechaza wathi le mbizo ahamba ayoyifuna ukuthi eyabantwana ukuthi athola abantwana nalapho futhi ngangasayitshela ukuthi ngiyoke ngiphinde ngithola abantwana because ngase ngibona ukuthi isikhathi seside vele well ngamthola ngakhulela futhi kwaze kwaba inyanga ezu4 ngazibona ukuthi ngikhulelwe inyanga ezu4
kwawukuthi kwakuChristmas sayijabulisa ke kwathola ukuthi ngaze ngaphuza la ngingathola khona ukuthi ngikhulelwe ngaphalaza lokho ukuthi kwangasanqamuki kwaze wangakusasa ngithi hayi mina ngiyesibhedlela bengihleka ukuthi hayibo esibhedlela uzofika batshela ukuthi uphuza utshwala sophalaza usaqedi ngasho ukuthi hayi lento sengiqeda manje bangahamba ngavele ngayesibhedlela mangiyesibhedlela bavele babona bangayiliwe beyalebele bangitesta bathi hayi ukhulele 4 months hayi ngathi akwazi mabe ngibuza ukuthi mabe ngithi angikwazi kanjani ngibachazela isimo bethi ayasazi ukuthi kwenzeke kanjani ngithi hayi nama ngazi ngoba akekho umunye umuntu enginaye nginalona kuphela nje ngihleli naye hayi ngilinde ukuthi isikhulu hayi ngempela sesikhulu ngimthole ngempela umntwana uyaphila emva kokuba nami ngase ngigule kakhulu ke ngule kakhulu ngagula kwaze kwathiwa ngishonile kwaphela lelo gama lokuthi ngishonile kuvikeni kwami vele ngase ngitshela ukuthi vele nami abantwana ngeke ngisabathola ngabathola ke lapho mangisathi ngiye esena 3 months lo ngiye clinic ke ngiyozama ukuthi ngijove ke ngoba ngiyambona ukuthi nakusekwazile ukuthi athole umntwana ke singaze sithole umunye mangithi ngiyojova kanti sesike salala futhi naye wasebenzisa yona lembiza waba right futhi salala mangifika ngithi ngeclinic betha ngiyochama kuqala umntwana no 3 months okhona mangibuya ethi unesaya yikho into osathi uzoyitsho sengikhulele wesibili awu hayi kungimangazeke lokho mangibuyela kuye ngifike ngimtshela athi ayasikhiphi abantu bazosihleka isisu ngimtshela ukuthi no mina ngeke ngikwazi ukusikhipha isisu ngoba abantwana bese ngihlala isikhathi eside ngabathola ohleka akahleki manguthi yahleka ulungile akahleki hayi samkhulisa ke umntwana lo ba right bayaphila ke babo babili inkinga ke umntanami kunalo umunye onesifo sokuwa ke manje ungazi ukuthi lesifo sokuwa sibuyaphi ngoba anasasijwayelekile ukuthi wenza njengabanye abantu abanesifo sokuwa inkinga ezingiphethe futhi masixabana kwaba nezingxabano singahamba usisi lo wathi ke nakubaba lo wakwami emva kuba senginabantwana laba bawu2 wamtshela ukuthi mina ngiyajola nabo laba wathi akusiba bala ekhaya ngamxoxela mina ukuthi ubaba umbhuti wabunenkingi so lezi ingane lezi nazo akusize zala ekhaya well bangihlanganisela iskemu ke impela kwaze kwabe inkulumo esuka kubanikele usiswa khona ukuthi ubaba wale ekhaya unenkingi yebo le ngamxoxela yona ukuthi akwazi ukuthi wena ungakhulele ukuthi angikwazi ukuthi ngathola abantwana ngamtshela ukuthi ke ubhuti wakhe unenkingi ezikanje okay kwaze wafika ekutheni wasesezethi ke ngithandana nomunye ubhuti wakhona osebaleni kodwa kwamama mkhulu saxabana kwanzima ke nomunye umakoti wakhona ke hayi impela waze wangisongela impela kwakubi impela kwaukuthi ke yagcina ngokukhulunywa ke indaba yakhona ke hey kodwa ekukhulunyweni kwakhona ngagcina sengihambile impela ngoba sasingasakhulumisani kwasebaleni naye lo sisi sekunezingxabano ngacela ukuthi kuhlangane umndeni ukhulume ukuze ngingaze ngihlale isikhathi eside ekhaya ikhulunyiswe le ndaba iphele wahluleka ubaba lo weingane ukuthi ayikakwenze lokho musaphila umyeni ngaleso sikhathi kubani wayesaphila ngaleso sikhathi maye ngakimi waye bengathi uhambisana nami akakholelwa kulezi zinto esho udadewabo kodwa mangabe kushuthi izinto ayehlala enazo enhlizweni yakhe ukuthi azibambe ngoba kwathi ngelinye ilanga esephuzile kunyuye wabuya ebusuku wangivusa mangikhumbula kwaku1 ikhathi wathi ke nangivuke ngilaleleni ngathi ke nayibongilela ngithi kusebusuku wathi ngiyomenzela ukudla ngathi ayokhulu ukudla kukhona kulapha efrijini wathi angivuke ngiyokufudumeza hawu into aqalayo ukuyenza angajwayele ukuyenza ayingivuke ke ngihambe ngiyokumfudumeza ukudla mase ngimnikile kangakudla wathi kahle kahle la ekhaya usahlaleleni hawu ngathi ukushiso yini lo wathi ke nayazi la ekhaya mina mangibheka sokufana nenja futhi njengenawo umsebenzi le fanele ukuthi ngabe iyafa nje wathi kumele ungiphumele uhambe la ekhaya benesibhamu somthetho ke ekhipha leso sibhamu ayingibona ukuthi hayi akadlali ke phela lo muntu mase sekhipha nesibhamu ngishaya ngaso ngiphusha ngaso ngikhiphela ngaphandle savuka izingane makhala wayithethisa wathi ayilali
okay zalala ingane ngaphuma ngahlala ngaphansi wakhiya umnyango ngahlala lapho ngafonela ekhaya ngifonela ekhaya bafonela umunye umakhelwane bathi yena akazongisiza wazama ukuweza ubaba lo wamakhelwane wathi uyaqonqotha bangamvulela wathi angihambe ngiyolala kwenye ngalala lapho wavuka ekseni wathi angize kwakhe ngaya khona azange ayihluphe nokuthi avuka yongibheka ukuthi ngikuphi ubaba wengane base bethi bangiqhuba bangihambisa ke kwaxoxwa ke le ukuthi kena kwenzekeni hayi waphika yonke into athi angazange enze lutho ngaqhubeka ke beze ekhaya bangilanda ngahamba ke engahlala ekhaya mangifika ekhaya sekunalesi simo sasekhaya ke naso saqala sibanzima ubhuti wami uganiwe onomakoti maye nomakoti kwangathi impilo izoba right masise ngisekhaya hayi impilo iyangiphikisa iyala abantu abamahlukumezekile sekuhlukumezeka bona kuhlukumezeka mina sahlala unyaka oqala kwa right ekhaya maku right ekhaya waqala umakoti wathi kena ima ngabe nje ke kwa nentombazane ebuya ekhaya izinto azisabi ngeke zisaba right izoba pelokisha umthetho into kanjalo manje sengihamba ke ngiyaphuma ngiyangena ngifuna imisebenzi nala ngisebenza khona emizini yabantu ngoba phela ngeke ngisakwazi ukuthi ngithole ukuthi ngisebenza into right emafemini noma kuphi ngoba phela sesikhulile masuku ofota uyithola imisebenzi right ngifike ngihlukumezeke kakhulu khona la oqala ngasebenza khona ngangigada ugogo ohekakela nomntwana wakhona wayekhubazekile ekakela naye nginomntwana omncane lo ogcina wayemncane ngimteta eqolo ngihamba ngisebenza naye logogo lo wayekwazi ngendlela angihlukumeza ngayo lo mama empilweni mangihleli naye kuthiwa yena ngimbekela amanzi uzoyigeza omunye intombazane wayeno 18-19 ungena kuma period uyayigagela kodwa akakwazi kwenza lutho kumele ngishintshe yena amaphampasi ngishintshe ugogo lo umntwana le ngimtetile naye ngizama ukuthi abantu abami babe nekhaya eli right angilonga ngiphela amandla ngiqhubeke ngilonga ngiphinde ngivakasha kubo wabo ngithi impilo izophinde ibuyele esimeni kodwa yalo ukubuyela manje seshonile kubaba wabo ushone ngeviki eliphelile lesikhathi ngize nginibhalele last week ushona wena kuphi sobuyele noma ulike sengiphila impilo yasekhaya ngokuthi ngiye ngiyombona lapha yakubo kuphela mangiyombona ngingahlali nakhona ngoba akangifuni usisi lo angifuni uqobo angazi ukuthi ngempela abe ngicabanisana engangifunele noma phela lo muzi wakhiwe yimina setshela abantu ukuthi lo muzi uyawakho uyena nezingane zami bengathi kujikisa ngiyebuyisele khona wangibona isimo ekhaya sinzima kakhulu ngathi abuyele kubabwazo ziyohlala kubabwazo zona ngoba mina yimo nenkinga zona ahlale nobabwazo mahle nobabwazo ubeyishaya ingane befunda kude zihamba ngelokhunjana ngetransport maze esikoleni ingane ayishe ukuthi mazovashela mina zingangitsheli ukuthi ke nophethe kanjani ingane kwathi ngelilanga ekhaya kunomsebenzi zatshontsha utshwala zaphuza manje utshwala zaphuza kwakhathi la kuzovela khona indlela ezihleli ngayo kubo yodwa yazo yakhala yathi mama usibekeleni lapha yana sihlukumezekile uantu uyasishaya asibuye esikoleni masibuye esikoleni thiwa sikhamanzi noma singabe sekusebusuku itransport mayiphuzile ukusilanda kunzima bhuti angifuni ilanga akhala khona nami ngezwe ukuthi yakunzima empilweni ngibathenge izama impilo iyala ayivumi ukwenza lento engifuna ukuthi iyenze ngoba phela bese ngibazamela ikhaya ukuthi bengayiphili lempilo ephilwe yimina kodwa manje naleli ikhaya nalapha salitholi kanti nomunye ufihla ukuthi useke wa rich futhi umntwana khona lapha behleli ekhaya labo
engathi wakhishwa yenye ingane ukuthi khona umfana ombizayo ngaphandle maye embiza umfana wafika wayirape ingane sengibona yafika yathatha ifoni yami mayisekhaya ngena kuloka kwengane ku Facebook wathi masayihambile wakhohle ukuthi ayidelete lokhu njani inkulumo ababexoxa lapho utshela umfana lo ukuthi wena wangithathela ubuntombi bami ngingazange ngivume ayingiphathe kabi lento ngifonela ubaba ngumxoxele ngithi abambuza umntwana ukuthi kwenzakalani umntwana angakhulumi okay kumele kuze kube yimina ozokhulumisana naye umntwana mangikhulumisana naye umntwana avume yonke into athi yebo wangirape umfana wamakhelwane maye ngirape wangalimala ngafihla impahla ngangiphema igazi ngangopheleke lapho ngafihla impahla ukuthi ubaba ngabona ubaba uzongishaya uzothi ngiphume kanjani ebusuku hayi ubaba wakhe athi uyalandelela ke leyo nto ngesimo sokuthi ke emakhaya ke kuba nalokukhohlisana wangathi ngathi akamba asizama ukuthi simbophise umfana wathi cha ngeke usazokhulumisana nobaba womplwana bakhulumisana ke nobaba womfana loyo kodwa udaba lakhona lagcina nje futhi liphele kanjalo and umntwana muna nesifo sokuwa bari alawo umntwana la yebo ay so kwahamba washona ubaba ke ekhaya in last week ke manje ubaba wabo washona ke njengoba seshonile ubengimfakile kumasingcwabisane so nengane ke lezi ngezela ukuthi izingane ezingathi ubaba bazongamlahlela ngaphandle ngoDisemba wabathi wawa ke kubo mabebika bathi wawa ephuma ebalini maye webalini akwatholakala nje uwili lapho so ukuwa kwakhe ke kwaba ukuqala kokugula ke futhi wagula ke lapho ke wagulela ukuthi ke manje walandwa inyanga walashwa kwangathi ubangcono waphinde wagula ke ngoba eseshona ke wangena esibhedlela basifonela bathi asombona ngoba ngaya ngoDisemba ngayombona ngahamba futhi nangihamba nalapho kwaba nezingxabano uma ngiyombona kwathiwa njengoba ngimshiya ke ngahlali ngimgade ngimnakekele ngithi uzonakekela ubani kodwa abangidingi lomuzi bangixosha khona hayi bathi ngoba ngamdlisa nokumdlisa ngamdlisa ukuthi angithande uma ngikhona uyavuka phila hlala khulume kodwa mina bakakwenzi lokho manje ngimshiyela abantu well uthe masashonile zange ngisatshelwa ngezwe sengifonela umama omncane wami osegoli wangitshela ukuthi ubuzwile yini ukuthi babuye ngani ushonile ngathi cha ngizwanga ngafonela ekhaya ngabuza ukuthi abantwana babatshelile abantwana bathi ebusuku uye wabafonela uanti wathi abahambe beyobona ubaba bugula abhlungu sesibhedlela bayagula abhlungu kanti uzoshona ebusuku ngalelo langa kwathi ekhaya sazi hayi kwagcina ke ngathi ngizongena ku status ngibheke ngabona phela hayi mina ngibamphostile ushonile ngempela kodwa bangitsheli hayi ebese ngitshela uma ukuthi ngamfaka kumshwalense angizange ngimcishe selokhu engangimfake kuwo bengiloku ngimkhokhela uma abafonela batshela ukuthi kena njengoba seshonile babengane besacela ukuthi mangabe esephikishwa esibhedlela afakwe kumshwalense lo ebemkhokhela wona uma wengane zakhe uthi ngendlela kwavele bahleka ngathi kena kumnandi akushoniwe uthi bamhleka uma ayabuye kimina athi ayikho lento leni angiboni bazovuma kuphinde kuhlangana umndeni wakhona kusho ukuthi bangifonele ke futhi bengibikele ngodaba lolu ukuthi nango ke seshonile ngichaze ukuthi hayi ngiyezwa ukuthi ushonile sengitholile udaba kodwa kubeve bengimfakile kumshwalense kade ngimkhokhela kuwo bathi ke na osisi bakhona balidinga lolu sizo lami mangabe ukuthi nginenkinga angiyithathe leyo mali la umshwalense ngizokhulisa ngayo izingane noma ngondle ngayo izingane zami bazosebenzisela wabo hayi kube inkinga ke lokuhlangana kumndeni kukhulunywa ke ngithi hayi okungcono nami ngeke ngiyeke khona ngoba vele bayasho ukuthi abangidingi yes still nezingane futhi abayidingi lapho hayi mina ngincenga omunye womndeni wathi ke na buya uma nomngcwabe bese uyahamba ngomgqibelo ke ezongcwatshwa ngesonto ngaya khona ngitshela ukuthi hey ngakhishwa kabuhlungu
ngathi mangingena ngangena ngathi kena ozongikhipha okungcono manje angeke angikhiphe kulezi ndle zakhiwa yimina. Sengizogolozela ukuthi ngiyangikhiphe kulezi ndle ezakhiwa yimina. So ngoba abantu baningi futhi bangiphelezela kumndeni waba khona saqasha imoto saye. Masingena zange nginikwe ngisho ingubo ukuthi ngimbathele. Ngangibethele lo tshali nganginibethi. Base bekhipha umuntu ozobika ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiye emathuneni noma ngabe ngifikile kwathiwa kahlahle vele ngizokwenzani. Yo. Hayi kwaba nzima kakhulu. Kwaphunywa ngibhekile. Angizange ngitshelwe lutho ngashiwe nje ngihleli khona lapho phansi kwaphunywa kwayiwe emathuneni. Bangena basekhaya bathi ngcono ngiphume satha bangahamba ngayobuyela ngayohlala ngaphandle. Ngathi ngizohlala ngaphandle abahambe beyongcwaba. Mase bengcwabile ngenzela ukuthi abantwana base beqedile sihambe nabo ngoba ngeke bekwazi ukuthi behlale khona la ngoba isimo ngiyasibona ukuthi sinjani asivumi. Hayi kwaze kwaqedwa ke sajika sabuyela ekhaya. Ngabuya ke ngahlala la. Bathi singezi nasina umahalavu wakhona ngenzi lutho zabe sinike ngisho ukudla zabe sinzele lutho zabe siphosise bengiphosise ngisho igadi lapho ukuthi bezeke bezongiphosisa lapho ngaphandle komuzi zange kwenzeke lutho. Indlela kwaba nzima ngayo kanti nasekhaya ubunzima bukhulu ubhuti wami waganwa umakoti onabantwana abafana abathathu. Mayena labantwana abathathu babafana basebebadala sebekhulile baqedile isikole obanye umunyaka kasiqedi. Labantwana abahlukumeza abantwana bami futhi nabo ekhaya ubhuti wami akabafuni umakoti lo akabafuni kwamina bahlezi bengifonela zonke insuku mama ngcono sitholela indawo yomqasho la sihlala khona ngoba manje sesilahlekelwe ubaba silahlekelwe yikhaya. Asisenakhaya kanti vele nala kwagogo asihleli kamnandi. Bese nokuxabana nomakoti kwathi kushona ubaba ekhaya umakoti kwakhulunywa ukuyedwa wabafana lo wahlukumeza futhi naye omunye umntwana ngokucansi. Kubona abafana bamakoti labafika nabo. Bayifika nabo uma wathi ke nangifihlelo ngangisebenza eminami eNewcastle. Ngitohoza khona ngoba mangihleli isimo sibanzima kakhulu ngibuza ukuthi ngizodlana nalezi ingane zizodlana mangiloko ngihleli lana ngoba la ekhaya vele athi umakoti ulindele ukuthi kushone ugogo nje manje oyedwa kumbaba seshonile ulinde ukuthi kushone ugogo lo muzi lokuzobo wakhe thina sizozibona ukuthi soshona nalapho ukusho nje lo mbhuti wami amganile uma wamthola ngaphandle akusiwo wasemshadweni wakhe la wakusuka sesibongweni sethu. Wathi ukuthelela lokho ke kwathi kushoniwe ngelanga kwakushonwe ngalokungcwatshiwe kwakunaleyo ngabani ukuthi sengibikele umndeni lokuthi ngafihlela ukuthi kunomntwana orepe umntanami la ekhaya wathi umama ongizalayo wathi angifihlele ngingatshelwa ngingeze ukubuya ngihlale khona la ngisebenzela khona. Lo omunye umntwana wentombazana ayi abone ukuthi isimo siyaqhubeka ngoba umakoti usethe lezi ngane zabafana ziyolala ekamereni labantwana bami labela khona njalo ebusuku bethe abantwana babakhumula amaphenti. Bakhumula amaphenti bafuna ukulala nabo. Batho yedwa wagcina elalileke naye. Hayi wagcine ngitshela ngathi mbuza Amanda wenze njani mangabe ufika uyingane zikutshela into kanjalo. Wathi ngihamba ngaya kuma wabo ngamfica belele nomalume bomalume. Ngafike ngamtshela ukuthi malume umfana ose ganga ngeingane lapha yana lo namkhipha nathi akayolala nengane zamantombazane ngale aphume ngale kamereni la lala khona abafana. Uthi bahleka umakoti nobhuti bahleka bathi uyathanda naye ukuba bengathandi ngabe ukhalile. Manje ngiyabona ukuthi le ndaba yorape yaqala lapha ngazi noma nayo inomthelele ekutheni nami ngake nganenkinga ezifana nalezo manje sengingenelela ihamba izoze ibaqede bonke abantwana endlini. Abantwana bakho akasekho manje ongazange ohlukunyezwe. Akayekho ngoba nalowo kugcina
mina bengihlala ngumuntu ozama amatoho bengingahlaliseki impela ngoba simo sothi ngiphantela bona labantwana bami ngilongilwa nalelo gama lokuthi angifuni umntanami ozokwazi aphile lempilo engiyiphilile nasesikoleni ngangifuni ihlazo labo libonakale ukuthi bona baphila impilo enjani la bephila khona well vele ngiyithola leyo nhlamba ngoba umakoti uhambe ngikhuluma yonke indawo ukuthi nginjena yonke ngibeke wonke amabala akondli udla imali kagogo kodwa kube kuyibo bahlala noma mina ngiyazi ukuthi uma uhola malini ekhaya mangabe kuma eholile balwe nalabantwana ukuthi bengathinti izinto betkena ningathinti izinto akusize ezagogweni wezogogwaya gogo kabani lezi umakoti ngihlumeza ngayo yonke indlela kwathi ke kushona ubaba walandwa abantu bakubo uma ugqoka inzila ngaleso sikhathi kuyashiswa ngale ngaphandle kwasabona kungena imoto kwagcwala kwathi qhu abantu bakubo lapho ke ngangithukwa ngayo yonke inhlobo yenhlamba ekhona emhlabeni ngithukwa ngayo ayikho odadewabo nobhuti wakhe lapho ubhuti no engizalwa naye ungakubo sekukhishwa impahla kuthiwa kahambe umakoti phela ngoba kukhona mina ngithi igani zakhe zirape abantwana bami kodwa kube kuyinto ekhona wathi umalume angihambe siyobabophisa wahamba noma epolice station amaphoyisa athi ke na kumele kuze mina ngizovula icase yabantwana laba barechwayo okay mangabe wathi uma ngingayi ngoba ingxabano izoqhubeka iye phambili lapho sebengithuke bangithuka bangenza yonke into balayisha impahla wahamba umakoti wathi wangisale ngilala naye ubhuti ngoba phela njengoba kushuthi ngithi ngixabanisa nabantu bekufamily ingoba ngizokwazi ukuthi mina ngilale naye ngalala kanjani nobhuti wami wahamba umakoti ngangisebenza ngakubo ngihlala komunye umuzi futhi esengihlala kuwo nawo kulowo muzi babengafuni ngiyongcwaba ubaba eshonile bangitshela ukuthi ke na kumele ngikade lo gogo wakhona engangihlola naye ngizoze ngiye ngoba sekungcwatshwa ekhaya lapho yimi kumele ngiyokhipha ubaba emoshari ngiyomkhipha zonke indawo ngisuke khona kulowo muzi ngihambe ngikwenza ngibuyele ngaze ngaya ngelanga lokuthi ngcwatshwe kanti nakhona ngizotholana nalezi inkinga zokuthi kumele ngithukiwe ngibizwa ngawo wonke amagama intombazane ebuye emendweni yifika ichitha umuzi bhuti impilo yami inzima futhi umzima bayo angazi ukuthi uyolungiseka kanjani ngiyazama ke manje ngifuna ukwakhela abantwana manje nemali engiyitholayo incane angikhoni uma uthi ke uzongifunela indawo kube yimini ophumayo ngihambe ngiyokwakhala ngizokwakha khona ngikhela ingane manje amandla anginawo ukuthi ngibakhele abantwana bathoka ngcono ngendlela okunzima ngayo sebeza basafuna ukuhlala ekhaya emini ngoba bahlaze bethukwa kuthiwa ke namakulahleka izinto yibo abayintshontshile izinto lapha ekhaya ubhuti wami abafo nkosi yami abafo office enze konke bake bengayi nasesikoleni bethi ke na awugesi awukho banegesi ubhuti wami basebenzisa igesi basebenzise yona mina abalaba behlale bengayi esikoleni abanawo amanzi ukuthi bawafudumeze bageze baye esikoleni isesikoleni oba khona lo sefunda ugrade 12 lo uyawa nokuwa nkosi yami esikoleni kunokufuneka imali ukuthi wenza lesifundo lesi sokuthi bayapheka hlukumezekile angazi mina singazi ukuthi kumele ngenzeni njengamanje ingane zakho ihlala ekhaya kini sihlele ekhaya amahleli nalapha ekhaya zithi asakhona ukuhlala emini ziyaphuma ahambe mabuya lapho zizothuka kuthiwa abuye bafaneni izinto eseyithanda bafana kwake kwathiwa enye seyikhulelwe mangibuza ukuthi ukhulelwe kanjani ngoba benginayo lo mntwana ekuma period sekutshelwa umakhelwane yonke indawo ukuthi ikhulelwe ingane mangayihambisa ebhedlela bayicheck ebhedlela ingane ayinalutho kodwa manje seyitholene inhlamba ukuthi
ikhulelwe. Nangazi kuningi So kuningi lo empilweni mshwalense okumxakile. wodlalela ubaba ubu ex-husband noma umyeni wakho Yebo, wakwazi ukuyiclaima into yakho noma ugcinhlule ukuyiclaim ngihlulekile. Ngoba ngithe death certificate baye basho vele bathi kena ngoba besho kanje ukuthi vele ngeke ngenze lutho ngalowo mshwalense ngiyabafunda ukuthi bayazi ukuthi mangithi ngiyoclaima le mali kuzofuneka i-death certificate. Leyo death certificate vele ngeke ngize ngiyithole. But noma ngayiclaima ngafona kodwa ID kanzakho ayenziwa mina enziwa kuwe yebo ukhona baba kulama ID enganzakho akekho babiza mina abantwana babiza isibongo sami. abisibongo sakho unayo copy ID kababa la ikhona kwebe namathiselwe kuyo lento laba bawathatha kodwa khona lapha kumshwalense amakhopi thatha ingane zakho khona ingane esindala kuzona yebo ikhona na 25 yokuqala ezinye na 16 years biza isibongo zonke ngina 14 ina 15 manje 15 16 bese ngina 25 namakhopi phela kambe i-death certificate enziwe home affairs ne bangichithile ibhuti nakhona lapho mangibafonela kumshwalense bathi kena bona bebezosebenza ngaye ngoba ngathi mangibafonela ukuthi ushonile so manje nginenkinga ukuthi kena abakubo abavuma ukuthi aye kuleyo moshari bathi ngoba bona ukhona ungowabo futhi uyena obengimbeke phezulu mina ngiyibeneficiary ngingaphansi bathi bangakhona ukuthi beyomlanda kuleyo moshari bemfake ngapha kule yakhe. So ngabona ukuthi leyo nto izosusa umsindo uye phambili kakhulu. So indaba imali bezophuma yikho imali phumeni. Bathekena ngebeze bengisize ngalutho bona basebenza ngomuntu vele. Phela. So nje usidlulile nje izinto. Sekuphelile nje kanjalo ngayo. Right now into enkinga kakhulu nofisa usizo ngayo iyona kuyiphi nothi umukele ekhaya ubukile ufisa ukusizakala la. Into engifisa ukusizakala ngayo ukuthi ngithola indawo ngikwazi ukwakhela abantu abami ngoba ngiyabona ukuthi mangeke ngafa mina njengoba abantu abami benenkinga ngisaphila yokuthi bengabe nayo indawo straight ngoba phela leya kubo phela sebesayine phansi ukuthi vele ababadingi le ngangithi ngibakhele yona ukuthi bezohlala kuyo. Ile abathi ababadinga babafuna nokubabona kushuthi amacala ami asethwelwe yibona abantwana ngoba basabadingi vele phela nabo. Nanginalo abantu abo bahlukumeze bashaya ubhubha bakhisamaze ebusuku benzisa zonke lezo zinto. Uye kanyoma ibhunya ukuthi cha abafundi sekusele yena yedwa ke futhi kulowo muzi. Umntana 25 na 25 isikole wenze njani sanje ufunda ngeposi ngase simo sokuthi naye akazi uke ayithola umsebenzi yaphinde ufunda ngeposi uqedile grade 12 waqeda grade 12 waphasa kahle phasa ngoB nje impela uqasa phasa ngoB wenza ziphi ifundo awazi eshangazi kodwa ngathi wayenza history no wenza general yeah kodwa certificate sakhe sinoB yes no B bizazokuthi wenza teaching wenza teaching njengamanje wenza teaching kodwa ufunda ngeposi eUnis ufunda ngeposi eUnis useUnis wenza teaching wenza teaching unyaka wesifolo nakhona nje ungitshelile wathi ma ngoba ngiyasibona isimo sakho sikanje ngonyaka oza kumele ngabe nginami ngiyogqoka ijazi kodwa ngesimo sokuthi ngiyabona ngeke kwenzeke ungayihluphi ukuphi usekhaya uyena obheka abantwana ngoba simo uma ngabe kuhamba mina kumele kuhlale yena ngoba impilo ayibi mnandi kulabantwana basekhaya uze washo wathi mawukuthi khamba mina manje ngiyosebenza kuzomela special wathi lo wokugcina uyabangamfuni kakhulu ekhaya bamfuni ngalendlela wathi wonke umuntu futhi nami ngiyayiboneke lokho ukuthi ayi kubi kakhulu so lo umntana ngiyaxolisa nje bazongixolela babukele ekhaya so lo mdala uno grade 12 wakhe ufunda eUnis wenza teaching right yebo wenza teaching ubamba amatoho kuphi khona la bamba khona uma ngabe kuthola ukuthi yabona nje kuvela la indaba yama EA
ekoleni kufuneka laba sebeqedile ikolo kodwa abangasebenza unokuthi abambe lokho okay phela. So uma kungathiwa khona umuntu oqhamukayo wemqasha engaqasheka umuntu ongaqasheka umuntu ongaqasheka mangicabanga impela unayo umntwana cha yes ukhona umntwana ngabo sebebabili una 2 oyedwa uyafunda grade R una 6 yeah okay wesibili umntwana wakho umntwana wakho wesibili una 16 wenza grade 12 una 16 wenza grade 12 yeah uhamba kahle uyaphasa shoot menza grade 12 wena 16 uye lo onesifo sokuwe ngingazi ukuthi makuthiwa qeda isikolo kuzoyifunda kuphi ngoba phela ngisabela nalokuthi uyawa kangakanani ukemhlupha njalo sometimes akusamhluphi njalo ngoba ngathi nase ngimhambisa kodokotela uthola amaphilisi lawa nesifo sokuwa manje into engikhathaza ukuthi makuthiwa uyasithola ke mhlawumbe isikolo uyaphasa kahle ngoba umuntu obenza kahle kakhulu esikoleni abantu abambaya phasa esikoleni makusaphuma ngabo position kwalokuqala bebelwa no position 1 no position 2 ba right kakhulu lo senesifo sokweseyehla ngoba manje unani inkinga ukuthi manje sengena ukushake uyashake umzimba wakhe so nokubhala esikoleni yabona sebanana leyo nkinga kodwa ngaya ngayo report esikoleni indaba yakho ukuthi ngicela bebongibhekela yena ukuthi mangabe banenkinga futhi isifo sakhe siyaxaka akasemsuku mangabe kuthiwa uyashisa noma kunjani nokuthi avela wathi qunje bese kutuwile manihleli nje naye ugcine ngasakhulumi athule kube ngathi uphethe ubuthongo mayephethe ubuthongo kusuka lapho lesikhathi mawuzoqala ummemezwa isikhathi ezolikiza ke azidle nala emlonyeni into kanjalo akanayo umntwana ayisemncane na 16 wenza grade 12 wehlile ke impela uyehla manje akasaphasi kakhulu njengoba bayephasa kakhulu esikoleni uya ngokwehla kodwa kuloku bancomile bathi uphase kahle kule first term una bonke banazo certificate bonke banawo ama ID ne certificate lo munye abanama ID laba bawu2 lona akafika esikhathini sokwenza ID lo kwakuthiwa mkhipheni lo ogcina unangakuloyo usena 15 wenza 15 ngomei ufunda bani esikoleni ufunda grade 9 ngoba wakwafeyila ngabe kwa grade 10 wenza grade 9 kwenza grade 9 intombazane na amantombazane wodwa so angeke ngiqhubeke ngilalele wena so usizo olukhulu oludingayo ufisa abantu bekutholela indawo yokuhlala ukuthi nje ngithole ukuhlalisa abantwana bami nami ngoba bezothola ikhaya labo nabo abakhululekile kulo bengalokhu behambe betshelwa behlukunyezwe emzini yabantu yabona ekhaya sekufana nokuthi kusemzini yabantu njengamanje ikhaya lami sekufana nokuthi akusilona ikhaya lami sekuyela labantwana laba kungesibona basekhaya ibona abathandwa ukudlula laba bami laba bafika nomakoti laba bagcina berape abantwana babo laba bangabafana so is lokho kurepha abantwana bakho is it something that is known or into yagcina ishayelwa phansi ngamhambisa odokotela bangisana kuma social worker mabengisa kuma social worker athi ke nami ngirong mangihamba ngishiya abantwana kumele ngihlale phansi noma ngithola umsebenzi ngawuthola la ngiseduzane khona abantwana bamantombazana abashiwa kodwa mangibabuza ama social worker ukuthi manje ngizobaphilisa ngani abantwana ngoba imini omile ukuthi ngikwazi ukubaphilisa mangihlele ekhaya ngikwazi ukuthi ngibele yonke lento ukuthi ngikhokhele imshwalense ngoba phela mangifa kuzoba yenye inkinga nabo kumele ngibhekelele zonke lezo zinto ngiyafuna ukuthi beqhubeke futhi esikoleni nabo befane nabanye abantwana ihlazo lami lingalokhunjeki lingaveli kodwa ngiyabona ngiyahluleka manje ngoba sengihluleka nokuthi abantwana ngibathengele icathulo hluleka abantwana ukuthi ngibathengele amajezi kusebusika bashintshana ngetracksuit eyodwa mayiqhokwe lo omunye namhlanje kumele iqhokwe lo omunye ngakusasa le mali engilonga ngithi ngiyayizama ngithi ngifuna nokuzama ukuthi ngithenga ama material ngibakhele iyala iphelela kuzo lezi zinto ngithi ngisathi ngiyabudgeta ngizokuthi ngizokwazi ukuthi ngithenge othayela ngenze yonke into inkinga indawo
ziyadura indawo zasemakhaya ngengikwazi ukuthi ngikhona ukuthi ngithenge le ndawo le bizwe inkomo ezimbili ngizoyithatha phi inkomo ngiyimi ngisashoda ngokuthi ngiyithengele mina ngisena ndaba nami noma ngaqoqa into eyodwa webusuku nasemini mangabe ngikwazi ukuthi ngisize bona kuphela abantwana. So mangasethiwa uyashona uzonqatshwa phi? Angazi. Noma ngiyacabanga kodwa ukuthi uma phela angangithatha bongcwaba khona labangcwaba khona ubaba le entabeni khona indawo kuthiwa intaba. Bangahamba nami beyongibeka lapho. Ngoba ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi noma ngabe ngixakeke kanjani ngizama ukuthi ngikhokhele imshwalense. Ukuthi uma kuthiwa ngifile bekwazi ukuthi bengingcwabe ngimtshele lo mntwana lo sekhulile ukuthi niyothatha lezi zinto. Nihlanganise kona ukuthi nikwazi ukuthi ningcwabe kodwa uNkulunkulu engathi mayengithatha angithathe sengikwazi ukuthi ngithole ukuthi abantwana bami bayobe bekuphi ngoba ngeke ngiye ndawo bangathiwa ngifile abantwana bami abayisesinkingeni ezifana nalezi bengafuna umuntu bese bengafuna ubhuti engizalwa naye alandelela umuntu owafika ukuthi athanda izingane ekungesizo ezakhe ukudlula lezi ezama ngafuna ukubona ngisho kuthiwa ngibuyile ekhaya ubhuti uhambela le kude mayethe sawubona noma engabe ukhulumele emazinyweni ushona le uyayihambela kuzomela nje singaqondani ukuthi sihlale phansi sixoxe mayedakiwe ila ezokhipha khona asisho yo Nkosi lo bhuti is the same brother lo owayithunyelwa umalume ukuthi agrape kusukusindwa yedwa ubhuti lo wathola uma ngaphandle kuyena lo okhula naye washona walimala engozini yemoto lo nalo engangimphathe semncane uma esebenza naye walimala engozini yemoto naye so selinalo wathola uma sesele nalo wathola manje ngaphandle uye lo owasilethela umuntu osengasixosha nakhona ekhaya lethu esithi sinalo ke manje noma bayamsaba uma uhlala nobhuti wakho naye uhlala nobhuti akafuni ukuthi beze bethinta ezithi ingane ufuna nje behlale nalezi ezakhona kuphela mangabe ingane nazo seziyazi ukuthi mangabe zithi thinta izinto ukuthi wena nemsana ukuthinta izinto zikagogwethu uhambani nanini kugogweni lapho ugogo baba kekho omunye abamaziyo ngoba bakhule nogogo kabo baba engasekho sewashona bebuza ukuthi kanti thini imuphi ugogo wethu amaya angimazi ibhlungu lento okhuluma ngayo manje ibhlungu sengizangifisa nokuthi ngiye ekhaya mina ngihlala ekhaya ngihleze ngihamba ngifuna amatoho nala ngihleli khona noma ngabe kunzima kangakanani ngibekezelela ukuthi ngoba mina ngisekhaya ngiyahlukumezeka uma kodwa uzohamba yophuza abuya shaya ivalo athi vulani kukwami lana abuya sivuse asho konke akuthandayo nakufisayo kusho ungakanani koluma kodwa umncane mdala mncane ungaphansi kwami yebo ungaphansi kwami kodwa nje unengane endala kakhulu ukuthi anganomhlamba washeshe wathola iningane abafana bakhulile abafana bakhe yibo laba bathole ngaphandle ababhutwami bathathu basebancane basafunda la ko grade 1 grade ufike nezinsizwa impela endala buhlungu lento manje ke umuntu wesifazane uhamba ubheka la ngathiwa khona ke utholela izingane zakhe ekhaya mangathiwa nje abantu abamathola ikhala bezoke bahlale bakhululeke mhlambe nokuphasa kahle esikoleni yazi kubuhlungu ingane intombazane lokho yehla yenyuka ngoba nabo bazogcina belingeka ngoba manje lona futhi engithi unesifo sokwasesike samvuka wathi hleli nabangani bakhe wathola ukuthi kunabafana ababhema ihappy namantombazane kanti kule happy bafaka insangu mabefaka insangu bathi wadonsa mayedonsa naye yilawa wakhona ngoba wabuya wayelimele la bathi washayeka eminyango wakhandeka ingozi labamthatha bamfihla endlini
bavale endlini baqhubekela naleno ngenhlanhla wayehambe nomunye umntwana omncane lo ngithi wentombazane yami ephathe nefoni yami uhamba naye wabuya wazothi wema ifoni yakho ithathwe yilabayana abahleli nosisi laphayana waseba bathatha nefoni yakho bamthatha udakiwe yena bamvalela kwenye indlu ayimani kungithusele koma ayingifika ngempela kugcwele amantombazane nje just nabafana mabezama ukuyifihla le hubby le yakhona kanti sengiyibonile ngife ngibuza ukuthi uphi lo Dorich ngimbiza ngoDorich igama lokudlala bethi ke naye asimazi thina lokho asho umntwana athi bamfakele lapha kuleli camera ngashaya umnyango mangushaya ulele flat uwile lokuthi ufeintile abanandaba laba baqhubeka nale hubby yabo la sekuthathe isikhathi angazi nokuthi uwenini nami lapho ngendlela engangithula wophala la eshayeke khona la esiphongweni nami ngathuka lapho angazi ukuthi yini yafika ukuthi angimshaye ngempama ngathi mangimshaya ngempama kwangathi uyanyakaza uvula amehlo wayavula amehlo ngathi ngiyambamba ngiyamsukumisa wawa futhi lapho engahamba ngaya ekhaya ngayobikela uma ukuthi ayibonanga umntwana laphayana uwile sazama sayomlanda ke sambuyisela ekhaya wahlala lapho wagula usuku lonke lapho kwaze wangakusasa so manje lempilo yokuthi lobelo behlabe inyunga iyabalimaza balimala ngisho nasemqondweni so ekuhlukunyezekweni kwabo ekulinyazweni kwabo bereshwa bayazazi zonke lezo zinto ukubona bezinto abasayikhumbula iningi lapho bayakhumbula labo ongazi lo oqala nalo okugcina ngoba ngizange batshele lo okugcina bengimshiya ku anti wabo mangiyosebenza ngangisebenza kwaSaphi emtohoza lapho esemncane ke yena emncane lokuthi usaphatha usancela nebhodlela kodwa sikuyahamba ke ukuhamba ngoba owachaza wathi ke na kunomunye umntwana opositive nakhona wangamakhelwane lapho bathi wathi wayexebula izilonda ethi mase kuphuma igazi athi abakhothi ebakhothisa kanjalo so bagcina sebekubamba ke lokho nako kwagcina sekuphuma idischarge kusho kwalo omdalo wayehamba ngamhambo wamaclinic ke ngacela ukuthi bemcheck umntwana ukuthi akachaphazeli kangani ngoba umntwana waziwayo lana ukuthi upositive yebo uyagula ngenhlanhla kwathiwa naye akana lutho loyo akaza zange ngize ngimxoxele leyo nto efana naleyo nalo omunye ngikaze ngize ngixoxe kodwa lo phakathi uyazazi zonke izinto ke ngoba udaba lakhe lafika nasemaphoyiseni nakuma social worker lo ilo wayehlunyezwa uyilale labafana laba basegcekeni abasegcekeni waphinde wahlukumezwa abekubo umfana kwamakhelwane ngeke ngibukele manje ngiyabona impilo abantu abami iyaphela ngikhona iyaphela yabona ngilalele kahle ngilalele yonke into ngiyabona konke okuningi okukhulumayo ngiyakubona konke okukhulumayo nami ngiyasebenza kodwa impilo anginayo ngoba mangisebenza khona la bengisebenza khona isandla sami besingasasebenzi makumele ngisebenze kumele ngigwinya amaphilisi sidakwe isandla lesi bese kukhathi ngisebenza bengihamba amafizo ngihamba odokotela kodwa manje isandla sami singabi right ngaze ngasizakala omunye wathi angcona ngiyesikumuntu wesintu owayelwa ngicaba wenza konke ke saba ngcono inkinga esengiselana yesibeletho sami ngibanenkinga ukuthi ngophe lokhu kumele ngibe umuntu ohlala ehamba odokotela bake bathi bayasikhipha esibhedlela baphinde bayeka bangangikhipha manje nala ngikhona ngisaba ukubabikela ngendaba yaso ngeke ngazama ukubikela umama wakhona ukuthi ngumuntu ekumele ngihlale ngiye kodokotela bengenza ama-pap smear yonke into ngoba mase singibamba lo ukuthi ngingakwazi kwenza lutho kube ukuthi ke ngizosaba kulo ngibika ke ukuthi ngicela ukuya esibhedlela ngeke ngathi sengiphumile ngihambisa umntwana wakhona la ngikhona eclinic baba khona ufika sibeka ukuthi
ngiklinika umntwana ngathi ngoba akakabuyithi ngiphuthume masinya ngibabikele ngalona bathi angenza ikhadi ngalenza ngithe mase sengizongena nje sengu number 2 ukuthi ngene kudokotela waqhamuka sezosilanda ngasaba ngashiya kanjalo ngathatha umntwana sahamba noma ngigula ngisho ngiyathula ende sengithole negama khona enye into engivelile ngala emuva ngiyabona leqombile yebo umakoti uhlele ngithuka ngayo ke ngayo bengibiza ngokuthi ithambile yini le angazi nami kuyayivelela kuyakhula futhi ngibona ngapha kwecamera phenduka ngazothi ubheka khona le ngibheke khona yabonakala kwecamera khona ithambile ifanele abeqinile kodwa manje ithambile angazi bathi yini le angazi nami ukuthi kuyini so bakuthuka ngayo bangithuka ngayo sengibizwa ngekameli nomalunda nje senginamagama amaningi engibizwa ngawo endaweni ubani ukubiza amagama makoti hey so njengoba ukhuluma lonke lolu daba lolu kubeka ingane zakhe engcupheni ukuthi manje zizosola indawo yosola indawo kuvele kuyafana nokuthi nje nala zihleli umzima ngoba ziyangicela ukuthi masicela ukuthi usitholele noma umqasho simane sihlale khona babukeli ngisacela phela mention uDr Ngobese uyangazi nami akuthi anginayo number kaNgobese ka think nginayo number kaNgobese ula eMaritzburg abhekele into le yakhulela uyayihlinza lezi zinto lezi zobona uyakuzobenza indlela ngithi ayikho buhlungu kubhlungu kunokuphathwa ngile intamo lapha angazi noma istress ngoba bange ngaphelelwa ubuthongo nje kusumba ubuthongo bami kuphela la ku12 ngihlale kusephandle ngithatha ngihlanganisa ngicabanga ukuthi ngingathathana ngihlanganise nani ukuze ngikwazi ukuthi nami ngiphile lempilo engcono nabantwana ukuthi babe right ngoba angikhululeki qho kumele ngithole icall sekwenzeke lokho kuno Dr Ngobese Dr ubahamba igama lakhe ngosami ngiyakhohlwa kodwa uDr Ngobese useMaritzburg indaba abazi ukuzenza lezi siyasethi angimazi yenza ngamalinazi ngisazoyenza indlela yokumthinta ungithumelele isithombe sayo ngothola ukuthi ufike ekhaya ngowedwa nje uthola into zokushutha kahle ungithumelele isithombe so wenza indlela ukuthi simnike uNgobese akwazi ukuthi mhlambe abheke ukuthi ngenza kanjani ukuthi akulekelele kule nkinga yalandela ngemuva ngize ngisaba noma kushisa kangakanani kumele ngihlale ngigqoke ijezi lento nesigqoko ngizokwazi ukuthi ngifihle lento lena yabona nje singizokuhlunga kakhulu isitori sakho singizokuhlunga to the point ukuthi kunezinto engingayibonanga engibonga ukuthi angiyibonanga ngoma wami yabona sometimes ukuthi wangisiza nje washesha wahamba emhlabeni because ekuhluphekeni kwami ngangiyilwela ngingedwa akuphoqanga ukuthi abe khona ngimbona ehlupheka ngenxa zokuhlupheka kwami nokusiza ngizobe ngibhekene nalo ekukhuleni kwami ngiyakubonga ukuthi wayengekho because angazi ukuthi ngangiyokwazi nokumbona ekhathazeke ngami ekhathazeke noma mhlawumbe ngodadewethu nengane zakwethu angiboni ukuthi ngangiyokwazi ukubekezela lokho ngibone so uma ngibona umuntu wesifazane ehluphekile ngengane zakhe sometimes it's not about istory osixoxayo but ngivele ngicabange owami uma ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ngikwazanga ukumbone kulento le oyiyo yabo angimbonanga ngihluphekela ehlenyuka esifunela ikhaya so kuhlungu kakhulu and not that thina siphile kahle mengasekho uma sihluphekile kodwa ekuhluphekeni kwethu angimbonanga naye ehlupheka ngokuhlupheka kwethu yabo
esifunela ikhaya ekhathazeke ngotadewethu ekhathazeke ngami angikwazi lokho and I'm glad ukuthi angikwazi because I don't think ukuthi isithombe sihle enganeni ukubona uma ehlenyuka elwela impilo yengane zakhe and ngiyafisa ukuthi njengoba ususungile ngathi ungalithola usizo engathi ungakwazi ukuthola umsebenzi umuntu ade ngimbuza kakhulu lo mdala ukuthi mhlambe at least ababukeli bethu bezama ukuthola umsebenzi because into ebaluleke kakhulu ukuthi umuntu asebenze once wasebenza ngicabanga ukuthi okuningi kuzoshintsha nithola indawo na camera unjana abantwana bakho bebenekhaya nawe ubenekhaya sibhekele isimo sokuthi namhlanje inkosi ukukhumbula ikhumbulune ekhaya abantwana benekhaya yabona and izinto esubhekane nazo nawe emncane bakho uhlukunyezwa noma ukubezwa ngokucansi ukuze kuzofika abantwana bakho bonke bebhekana nawo bonke lokuhlungu nomzimba okuhlukunyezwa ngokucansi izinto ezibuhlungu zodwa ngizwile namhlanje ezingihlukumezile zithinta kakhulu inhliziyo yami and ngafisa ukuthi usizakale sozama ukuthi usizakale sozama ukuthi sisabalalise umsebenzi ngayo yonke indlela ukuthi ufike ebantwini abangaba nosizo ngayo yonke indlela ingiphethe kabi nje yonke lento le iyangihlukumeza emoyeni yangihlukumeza angisafisa ukuzobuye sengisenganele ngalokho engikuzwile mhlambe asike sibeke kanje uNkulunkulu akasilekelele ukuthi uthole umsebenzi nababukeli bethu besilekelele ukuthi uthole umsebenzi nawe umntwana wakho omdala uthole umsebenzi umuntu onolwazi noma ungaba nendlela yokuthi mhlawumbe unendawo akayithengisayo noma unendawo angasayidingi akasithinde noma kuthinte kodwa kunogogo waseMaritzburg naye ubekhala ngendawo yokuhlala indaba yendlu ngenhlanhla ke eMaritzburg basungile abantu baseMaritzburg bangenelela mhlawumbe uzosizakala ngizwile ukuthiwa ngathi kunemhlangano ebanjwayo ngaphansi kwegama lakho ukuthi nje bade fikile ku podcast kube khona mhlawumbe bangamlekelela ngakho sithemba ukuthi ne-community yakhe yaseBergville bazokwazi ukuyisungela into enje mase bekubone lapho ku-podcast amakhansela abantu abaphethe amandla baseBergville konke nje umuntu onamandla waseBergville angenelele ekutheni kulekeleleke impilo yengane nongaba kusesona umuntu waseBergville abantu bakomnambithi koScott koMaritzburg yongena uThekwini nje konke umuntu okhona eKZN onamandla ongakwazi ukuthi akulekelele ekutheni impilo yengane isindiseke ngoba ukusindisa kwempilo yengane okungangcono kakhulu so nje siyanxusa ababuli bethu emakhaya nawe ke uthandaza ungayeki angeke ngithi mina themba mina kodwa wena themba inkosi yakho uphinde uthembe nenkosi yami ingelozi yami ukuthi ikwazi ukuthi ibe namandla okulekelela khona angikaze ngamemezela ngacela umuntu akangasizakala akujwayelekile siyathemba ukuthi nawe nje ubufikile uzosizakala kuzona zonke into oyidingayo injabulo nje oyidinga kakhulu anginawo amazwi okugqugquzela anginayo motivation because udaba lokho lubebuhlungu even nakimi so angifunction kahle nasekhanda ke njengamanje ngenxa zalo konke lokho busungixoxele khona so into engayicela ukuthi mhlawumbe ushiye inamba yakho umbukele ekhaya abe nendlela yokwazi ukuthi axhumane nawe ongaba nendlela yokusiza nongaba nendlela yokulekelela untombi encane kambani igama lakhe lo mdala uAmanda umuntu ongakwazi ukuthi alekelele uAmanda singakujabulela kakhulu lokho ungabiza inamba ongatholakala kuyona mhlawumbe inamba engatholakala kuyo 060 916 5341 iphinde futhi 060 916 5341 siyabonga kakhulu iyo le igcina ngo41 egcineni yebo igcina ngo41 okay kunensizwa khona lapha ngaphandle uprofessor oneshow iMPTV1 le eshutha amaphara singasendaweni yakhe la kasebenzela ngakhona Masila ngathi unolwazi le namba kaDr Ngobese uDr Ngobese cha ngiyafisa impela ukuthi akuhlinze shame yazi ngiyafisa mengakuhlinza uDr Ngobese engihlekisa kona yabona nje indaba ukuthi kulokuhlekiswa ngawo bizwa ngawo ngala magama abuhlungu la magama la so ngizokwenza indlela ukuthi uDr Ngobese yena umuntu engimazi ukuthi sokusheshisela ekuthena kuhlinze isuke lento ukwenza ukuthi nawe ubuyele confident yakho while sisazama ukuthola indlela ukuthi ukwazi ukuthola ikhaya wakhe uhlala kodwa ngethemba lababukeli bazoba nayo indlela ukuthi singangenela kanjani singalungisa kanjani babukeli bethu
Mhlawumbe sekuyisikhathi ukuthi sibe nebudget ekwazi ukuthi ifike umuntu sikwazi ukumakhela nezindlu. Kodwa ke siyahlanganisa nasasihleli si-podcast siminingi imizamo esiyenzayo ukuthi nalezi zinto ezinkulu sikwazi ukuzenza thina ku-podcast very soon. So besizenza very soon, ningakhathazeki. Ngamandla nje kaNkulunkulu sobe sikwazi ukubakhela abantu izindlu. Sobe sikwazi ukuthi sibalekele nangento enkulu. Into enkulu le ngiyazi ukuthi senibazamile abanye nangi futhi umunye icela ningahlule kuye. Siyabonga kakhulu nibe nobusuku obuhle nisale kahle.